Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Nibingelelwa yingwe ehamba namabhubesi impunga yesintu umfoka Mbanjwa uKhathini uMagutshwa. Umshana lona wakwaNgcobo Fuze omashiya mahle sengathi azoshumayela. Umzukulu kaMdumo kaThumbula Tshatatsha kaPheshe kaMaguyane kaVaphi kaNokhonjo. Umjabulelo ngumamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka uthi faca. Webafowethu nodadewethu. Uhlala kuyintokozo enkulu kumina ukuthi ngifike la kule channel yethu enkulu kangaka impunga yesintu TV. La sifundisana khona isintu. Sikhumbuzisane indlela yesintu eyayikade ihamba okhokho bethu. La kwimpunga yesintu bafowethu ahlonizi kodwa iqiniso siyalibeka linjengoba linjalo. Yingakho wonke umuntu kubalekile ukuthi azifundise ukwamukela iqiniso nokulalela iqiniso. Ngoba abantu abaningi iqiniso abasalifuni. Abantu abaningi bafuna ukuphambuka bayekwe bephambuka. Kanti akufanele ukuthi uphambuke bese uyayekwa. Mawuphambuka kubalekile ukuthi sikhalime. Ngoba uma singeke sikhalime kunabantu abafundisayo abayigugu kuwena nabakuthandayo abazothi mabekubuka uphambuka bese nabo bayaphambuka ngoba kuphambuka umuntu abamthandayo oyigugu kubona. Yingakho ke bafowethu nodadewethu namuhla ngizokhuluma nomuntu onabantu abadala wesilisa kodwa wembethwe izalukwazi. Ngizokhuluma nomuntu wesifazane onabantu abadala kodwa owembethwa amakhehla. Yabona bafowethu maningi amaphutha esike siwabone kulabantu abanabantu abadala. Iningi labantu engeke ngibabone bephambanisa izinto yilabantu abahambe baya kothwasa. Ngizokubeka lokho kodwa angilwi ngalokho. Kodwa ngikhuluma iqiniso ngoba ufakazi uwena okuthi izinto eziningi ngenkathi uyothwasa zafike zaphanjaniswa. Ngenkathi uye kothwasa awufundiswanga isintu, wafundisa ukwelapha. Kanti ukwelapha akusona isintu. Isintu siwumthetho kamkhulu womkhulu futhi isintu asijike. Yingakho ke namuhla ngithe ake ngizokhuluma nalabo bantu othola ukuthi umuntu unobunye ubulili kodwa wembethwa abantu abanobunye ubulili. Ungumuntu wesilisa wembethwa ogogo, ungumuntu wesifazane wembethwa amakhehla. Gogo bathini Mbatha salukwazi sendoda mavula kuvaliwe umthiyo omkhulu phezulu empangeni. Nonke niyamazi ugogo bathini Mbatha isalukwazi sendoda. Njengoba ugogo bathini Mbatha kuthiwa isalukwazi sendoda ingoba wembethwe izalukwazi. Ingakho eyisalukwazi sendoda. Gogo bathini Mbatha. Ungixolele dokotela. Bekufanele ngiqale ngithi Dr. Bathini Mbatha. Dr. Gogo Bathini Mbatha. Njengoba kuthiwa nje ugogo Bathini Mbatha ingoba wembethwe izalukwazi. Kodwa ugogo Bathini Mbatha ngeke umbone nangelilodwa ilanga ebhinqa isidwaba. Ngeke umbone nangelilodwa ilanga ethwele inkehla ekhanda. Ngeke umbone. Ngoba uyaqonda ukuthi yena ungumuntu wesilisa unomsila ngaphambili. Isidwaba asibhinqwa umuntu onomsila ngaphambili. Isidwaba yinto yabafazi. Isidwaba sibhinqwa abafazi. Uma umfazi uphelele uwo bhinqa isidwaba. Hayi wena uyindoda unomsila ngaphambili bese uzobhinqa isidwaba. Akwazi ukwenzeka lokho. Uma kuukuthi wakwayenza leyo nto kufuna wazi ukuthi waphambanisa izinto ngisho emsamo kini. Uma uyindoda wabhinqa isidwaba iphambene leyo nto. Ukwembathwa izalukwazi akusho ukuthi yenza yonke into eyenziwa abantu besifazane ube wena umuntu wesilisa akusho lokho. Kodwa makukhona ibhayi lakho ugogo akunikeza lona ungaligaxa alinankinga ibhayi. Kodwa isidwaba awukwazi ukusibhinqa ngoba unomsila ngaphambili. Inkehla ukwazi ukuyithwala ngoba wena ungumuntu wesilisa. Asiyeke nathi bogobela ukuthi sifundise abantu into engeyona, sifundise abantu into
ezolahla isintu sethu thina sabantu abampisholo kucasuka amathamba alele phansi kothu lomhlaba bese kuphambana izinto zethu. Uma umuntu wesilisa embethwe izalukwazi zafuna isidwaba zafuna inkehli, isidwaba wena umuntu wesilisa ukusithenge uma ukuthi bathe sithenge bese uyasibika ngendlela ekufanele ukuthi usibike ngayo. Uma ususibikile bese uyasibeka ubatshela ogogo ukuthi nasi isidwaba senu. Uma kuukuthi bafuna sibhinqe leso sidwaba akusho ukuthi ufuna sibhinqe wena, uyothatha impepho ubabikele ogogo bakho uthi bogogo nangu umngami uyena ozobhinqa lesidwaba ngoba vele umngakho kumele izalukwazi zakini. Hayi lento ephambene silosiphambanisa izinto. Ubona indoda isibhinqa isidwaba ithi yembethwe ogogo, ayikho leyo nto. Asingadukisi isizwe sikaphunga noMageba, asingalahli isintu ngoba masilahla isintu silahla abantu. Inkinga ke khona abantu banemali. Uma abantu benemali kulula ukuthi bayiphule imithetho ngoba bazi ukuthi abekho abantu abazobatshela. Asibuyeke manje size kumuntu wesifazane. Kunomuntu wesifazane owembethwa amakhehla. Ukwembathwa kwakhe amakhehla umuntu wesifazane akusho ukuthi usumuntu wesilisa. Kodwa lokho kusho ukuthi wena njengomuntu wesifazane unemimoya yamadoda ekwembethe. Lokho akukushintsha ukuthi uma ushobinga uhleli. Akukushintshi lokho. Lokho ukwembathwa amakhehla umuntu wesifazane akukwenzi ukuthi ube nomsila ngaphambili. Awubi nomsila ngaphambili. Kodwa uyaqhubeka ube umuntu wesifazane. Ukwembathwa amakhehla akukwenzi ukuthi wena umuntu wesifazane ngoba nakwembethwa amakhehla nawe sekufuna uzenza indoda. Kuyiphutha lokho. Nakaka amakhehla akwembethe aseyafika kuwena azofuna ibheshu, azofuna imvunulo nje abantu besilisa ngeke kubeke kanjani. Lekhehla lakho lifuna ukubhinca, lifuna ibheshu, lifuna injobo, lifuna isinene, lifuna udidla, lifuna izikhona, lifuna yonke imvunulo yabantu besilisa. Akusho umuntu wesifazane ukuthi ibhince leyo mvunulo. Uma kuukuthi ugobela wakho wakutshela kanjalo ukuthi omkhulu bakho uma bethi bafuna imvunulo bathi ibhince lemvunulo babe kade bekulahlekisa. Abakufundisanga sona isintu, vele ugobela wakho wakufundisa ukwelapha naye mhlambe wazi ukwelapha akasazi isintu. Ngokwesintu imvunulo ayibhinqa umuntu ongenawo umsila ngaphambili. Imvunulo ibhinqa umuntu onesende. Mawungenalo isende awulibhinqi ibheshu. Manje wena umuntu wesifazane uzolibhinqa kanjani ibheshu? Imvunulo yomuntu wesilisa uyibhinqa kanjani nje? Ngoba lo mkhulu wakho kwembethe nginesiqiniseko sokuthi akakaza ikhulume leyo nsambatheka. Leyo mbudana akakaza ikhuluma ukuthi wena kufanele ukuthi umbhincele imvunulo, akakaza ikhulume leyo nto. Uma kuukuthi wakwayikhuluma leyo nto kufuna wazi ukuthi angene umkhulu wakho loyo. Mhlambe wena wathwasela umdliwa ozokwenza izinto eziphambene ngoba umkhulu wakho engeke azathi ibhinqa imvunulo yamadoda umuntu wesifazane. Uma umuntu wesifazane wembethwa amakhehla efuna imvunulo uyayibika nawe imvunulo bomkhulu, makhehla amakhulu nayi imvunulo yenu, nangu umqhele wenu, nanti ibheshu lenu, nasi isinene senu, nazi injobo zenu, nanti udidla lwenu. Yabona, uyibike yonke imvunulo bese uyayibeka ngaleyo ndlela ethile ozoyibeka ngayo. Hayi ukuthi wena uzoyibhinqa. Uma kuukuthi abantu bakho bafuna ukuthi leyo mvunulo ibhinqe, uma kuukuthi wena ntombazana abazali bakho bagcagcile baphelele, uyihlo uzoyibhinqa leyo mvunulo, abhinqele wona amakhehla kwembethe ngokuthi wena uzobika emsamo wakho ukuthi bomkhulu ubaba uzoyibhinqa le mvunulo, abhinqele nina. Uma ukuthi usuna indodana endala oyibona ukuthi clean ihlanzekile, ubabikela abantu abadala ukuthi nayi indodana yami iyona ezonibhincela lemvunulo, iyona ezothwala lomqhele, okanye ubeke lapha nesigodlweni. Akona ingalutho lokho ngoba noma ubekile yena ngokwasemoyeni umkhulu uyakwazi ukuthi awuthathe umqhele awusebenzise ngokukamoya. Hayi ukuthi wena umuntu wesifazane uzofaka umqhele uzobhinqa ibhesha, hayi phambene leyo nto. Makuthiwa winsizwa uyabhinqa imvunulo, ukubhinqa
akubona ukuthi uma ubhinca uvela ufaka ibheshu nje bese kuphelele kanjalo kodwa khona la uqala ubhince khona ziyazika insizwa ezibhincayo angikhulumi nalensizwa lezi ezithi mazibhinca ibheshu uthola ukuthi insizwa igqoka ianda asikwazi lokho ugqoka ianda ugqoka isikhindi kodwa khona la uqala ubhince khona kuqala manje wena uma umuntu wesifazane uzobhinca kanjani lapha ngoba phela umkhulu wakho enomsila ngaphambili lemvunulo kuze ayibhince aphelele ngokwasemoyeni kudinga ukuthi ibhince umuntu wesilisa hayi umuntu wesifazane manje mezobhinca wena umuntu wesifazane uloku ugqamisa ukuthi wena unabantu abadala wembethwa amakhehla lemvunulo uyithengele bona noma ungayithenga ngo200,000 kodwa wena ngeke uzuyibhinca akusho ukuthi wena sekufanele ukuthi uyibhince uma uyibhinca kufuna wazi ukuthi uphambanisa izinto uyaziqeda futhi unecala baningi ke vele abantu abathi mabethwasa bathwasela imidliwa ebaphambanisa nezinto ibaqede nya bona umuntu wenza izinto eziphambene lokho eqamba manga ethi ikhehla la kubo kanti akulona ikhehla la kubo ubalekile bafowethu ukuthi izinto sizenze ngendlela eqondile siyeke ukuphambanisa izinto lento yokubhinca imvunulo abantu besifazane imvunulo abantu besilisa ayiyona inhlonipho leyo nto yehlisa isithunzi samadoda yehlisa isithunzi samakhosi musana ukubulala amadoda ngezinto ezibhedayo enizenzayo ngoba uma umuntu wesifazane egcekeni nawe mnumzana uzomvumela ukuthi abhince imvunulo yabantu besilisa ukhona wena uyindoda uyawubulala lowo muzi nawe uyazibulala ukuthi unabantu abadala kusho ukuthi akabhince imvunulo akayibike lemvunulo ayibeke ngaleyo ndlela azoyibeka ngayo kanye ayihenge ngaleyo ndlela azoyihenga ngayo uma kuukuthi ufunela amakhehla kuyena ayibhince leyo mvunulo ufuna inike wena njengoyise uyibhince okanye anike indodana yakhe ayibona ukuthi ihlanzekile awabikela amakhehla ukuthi makhehla imvunulo yeni manje nginikeza ubani uyena ozoyibhinca ngale kwaloko ayiyeke angayinikezi umuntu uma kuukuthi abekho abantu abethembayo asiyeke lento yokuphambanisa izinto lento ukuthi abantu besifazane babone befaka imqhele leyo nto leyiphambene leyo uma singeke satshelana iqiniso sizoqhubeka senza izinto eziphambene isintu sethu bese siyalimala njengoba ngishilo ukuthi inkinga ekhona enkulu namakhosi akebuthongweni athulile awaphawuli lutho iphi imithetho ngempela emakhosi nathulile athe du awakhuluma lutho zonke izinto ayazibuka ziphambene noma nawo ngenze ukuthi mhlawumbe awasazi isintu kwawona kanti lezihlala hleli kuzona amakhosi adinga ukuthi azilawule ngesintu ngoba isintu esamkhulu womkhulu isintu isona esiwumthetho kamkhulu omkhulu hayi ngeke bondaba ezitha manje makuzokwenzeka izinto eziphambene bese ondaba ezitha bayathula phansi kwezizwe zabo esizweni sakho ndaba ezitha bona umuntu wesifazane ubhinca imvunulo asuka phansi wazophuma phezulu bese wena uvela uyathula nje uyinkosi uyinkosi yangempela uhleli ngokufanele hayi ngeke awuhleli phela ngokufanele uma ukuthi kuzokwenzeka noma yini inkosi ibuswa imithetho ngoba isuke yembethwe abaphansi abazoyitshela ngemithetho ngoba nabo benza izinto ngemithetho manje wena uyinkosi engenamthetho hayi ngathi khona ukukhwabanisa okukhona akufanele uma uyinkosi ungabi nayo imithetho ngoba bakuwena umbethwa abantu abanemithetho phela uma uyinkosi nje udinga ukuthi ube nemithetho oyishayayo nolawula ngayo abantu ngoba wena wembethwa amakhosi awekade nemithetho amakhosi asendulo zingefani izinto uthola ukuthi konke kuyefana hayi angingawageqa amagula ngoba ngimuke iqiniso lele bekade ngilikhuluma umuntu wesifazane unabantu abadala wembethwa amakhehla ulibhinca ibheshu imvunulo yabantu besilisa noma zithi umkhulu wakho uyifunile kodwa kusho ukuthi libhince lelo bheshu ugogo wakho uma ukuthi wena umuntu wesilisa kodwa ukwembethe efuna isidwaba akusho ukuthi isibhince leso sidwaba lensambatheka siyibona kakhulu kubantu besifazane kodwa bakhona abantu besilisa othola ukuthi bembethwe izalukwazi kodwa sikaze sibabone bebhinca isidwaba nina abantu besifazane nenziwa yini ukuthi ningahloniphi kangaka ngoba abantu besifazane esijwayele ukubabona benza lensambatheka ichilo yonke lento eniyenzayo yokuthi nibhinca amabheshu ekubeni kodwa nabantu besifazane ngoba nanginithi nembethwe umkhulu beno ngoba nanginithi nembethwe amakhehla
Uma kukuthi lamakhehla iwona nenzisa leyo nto kufanele nazi ukuthi ngekathi nithwasa kukhona izinto eningazange nize nizilungise. Ayathotshwa amakhehla ngempande ezithile, aqonda amakhehla ukuthi lo mzimba ahleli phezulu kwawo umzimba womuntu wesifazane. Manje wena bakho uma bengalawuleki usagula namanje. Uma kuukuthi nje basaqhubeka bayakutshela ukuthi enza izinto zabantu besilisa, awusadinga uyilungisa imoya yakho, usadinga ukwelashwa ngoba usagula kakhulu. Asiyiyeke leyo nto bafowethu ngoba iphambene. Awukwazi umuntu wesifazane ngoba nakuthi wembethwa amakhehla awuyona indoda, noma ngakwembatha lawo makhehla awuyona indoda. Akusho ukuthi enza noma ngabe yini enziwa abantu besilisa, usawumuntu wesifazane. Uyozufe futhi umuntu wesifazane. Lo ngeke uzukushintshe, ufanele ukuthoba noma unendoda, ufanele ukuyithobela indoda yakho. Ngeke ukwazi ukuqakela phezulu kwendoda ngoba nakuthi wena unamakhehla. Awukwazi ukwenza lokho. Lawo makhehla akho adinga impande ezokwazi ukuthi wathobise, akhunjuze ukuthi wena ungumuntu wesifazane. Kunabantu besifazane othola ukuthi umuntu ukuhlaza athena wembethwa amakhehla. Awulona ikhehla. Wena uma ushobinga uhlala phansi. Kodwa indoda iyama mayishobinga. Ingakho ke noma wembethwa amakhehla ungakujika ukuthi wena umuntu wesifazane. Ngoba uma ushobinga uhlala phansi. Umuntu wesifazane ke akalibhinqi ibheshu ngoba akanawo umsila ngaphambili. Ibheshu libhinqa umuntu onamasende. Hayi, angageqa amagula. Asuthathe lo mfanekiso oqoshwe esudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Siqhubeke njalo subscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi nje Impunga.